Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV. Nifundele uphilano kaCebe khulu kaMzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Isilo sigxeka ukusetshenziswa kwe-Ibhamu. Bayiketulile i-I-Ifp kwamaphumulo kanti kusole ezingodo ngokucwasa. Sanemukelene nebezulu eliphezulu. Isilo umisuzulu kaZwelithini indlula mithedla kwezindi ihlahla igxeka ukusetshenziswa kwe-Ibhamu okugcina kuholele ekutheni kudutshulwe kubulawa amakhosi zinduna kanye namalunga omphakathi. Isilo sikusho lo ngesikhathi ke sithula inkulumo yaso yokuqala yokuvula ishamthelo sesifundazwe KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Lo mcimbi ubanjelwe khona ke enkundleni yekhilikithi Oval eMgungundlovu namhlanje maphakathi nalesifundazwe. Sikhuze isihlava sokwanda kwezibhamu Isilo umisizulu kwaZwelithini Zulu ngesikhathi evula ishamthetho sesifundazwe eKwaZulu-Natal. Ukubulawa kwabantu ngezibhamu. Ukubulawa kwabantu ngezibhamu eNingizimu Afrika sekuyinhlaya vukela. Cishe usuku nosuku sizwa ngezigameko zabantu ababulawa ngezibhamu. Okwamuva nje kongenelwe kwabantu ezindlini bebulawa zinswelaboya. Ukwanda kwezibhamu ezingekho emthethweni emiphakathini yethu kubeka imiphakathi yethu engcupheni enkulu. Isifundazwe sethu sibalwa nezinye zezizodwa lapho okubulawa khona abantu ngezibhamu kusezingeni eliphezulu kakhulu ngoba kuphezulu ngendlela engalawuleki kuyethusa lokho. Bayabulawa abantu emadolobheni, bayabulawa abantu emalokishini, bayabulawa abantu endaweni zasemakhaya, ngisho nasezikoleni imbala. Kunzima lokho. Ungqongqoshe womnyango wezokuvikela komphakathi KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka usamkelile isiphakamiso sesilo sokuhlanganisa ezimbizo. Isilo sikhale ngokuthi ziningi ibhamu ezikhona ezingekho emthethweni, abantu bakithi bayaphela. Okwethu-ke kakhulukazi ushithi namakhosi yinduna nabaholi nje bomphakathi akube khona into ezofuna ukuthi ibe yimbizo noma ibe yisummit ukuthi sixoxe ukuthi senza kanjani ukuthi siprotect amakhosi, siprotect induna, siprotect nomphakathi wonkana. Sizohlangana ke sixoxe nozakwethu umama Sithole Mloyi emiswa court sibone ukuthi programs singenza kanjani sithole ne-guidance kunduna nkulu. Imeya yomasipala eMsunduzi uMzimkhulu uThebola uthe kumele kunqandwe ubugebengu. Izinto eziningi esikhulume ngazo kungaba indaba zokuhlukunyezwa kwengane nabantu besifazane, kungaba indaba zokungasebenzi kwabantu nokuthuthukiswa nje komnotho. Izinto esazi ukuthi zisithinta ngqo thina la eMsunduzi. Sikhulume kakhulu ngendaba yecrime esikholwayo esivumelanayo futhi nokuthi siphakamise isilo ukuthi akube umsebenzi wethu sonke, ngaba isemphakathini, kungaba abaholi kuzo zonke inhlaka ezingaba khona, sikwazi ukuthi sibambisane ukulwisana kakhulu nobugebengu nobelelesi emphakathini yakithi. Kusijabulisile lokho, kwasinikeza ithemba-ke ukuthi kusasa liyakhanya. Kanti inomengameli we-I-Ifp uVelenkosini Hlabisa uphawulile kumele ukuthi le mbizo Isilo esikhulume ngayo ukuba kuzodingidwa udaba lobugebengu bese kusukunywa nezinhlelo ezizoqoqa zonke izikhali ezingekho emthethweni, ngoba ngaphandle kokuba kwenziwe lokho ngeke ziphele lezi zigameko zokubulawa kwabantu ngoba kusobala kusetshenziswa izikhali ezingekho emthethweni. Siyakholwa futhi ukuthi uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal indlebe zakhe zizwe ngokwenele. Isilo okokuqala silincomile iqhaza lomntwana kwaphinda ngene uma lingambizanga singambizanga ngegama kodwa sithe lona owenza kube khona iNgonyama Trust.
imfihlo ke eyaziwa evulelekile ukuthi umntwana waphinda angene waqhamuka nombono weNgonyama Trust. Isilo sithe iNgonyama Trust sicela ukuba isetshenziswe ukuba eindaweni zamakhosi intuthuko ikwazi ukwenza umehluko eimpilweni zabantu bakithi. Umelaphi wendabuko uDokotela u3 Seconds ushayile ihlombe okubuya kohlelo lwesilo. Bese ngincoma kakhulu uhulumeni wakithi kakhulukazi iParliament. Ngilibonge kakhulu namhlanje lento leyenzayo ngoba ngonyaka odlule sike saphatheka kabi sibona kufika ingonyama lapha yanganikezwe ithuba yokuthi iphinde ikhulume kanti kwase kuthiwa ingonyama. Kodwa kulonyaka sijabulile sibona umlando kwaZulu ukuthi iParliament lizovuka lokuqala uhulumeni ekwazi ukuthi ayirecognize ingonyama akwazi futhi ukuthi ayinikeze ithuba lokuthi ivule. Lokho ke kuyasibuyisela kancane inhlasi yethemba ngoba kahle thina njengami nje bese ngililahlile ithemba ngohulumeni. Ngibona engawahlonipha amakhosi, ngibona futhi kwesinye isikhathi uhulumeni enza into yakhe ngaphambi kwamakhosi. Uzoqhubeka kusasa umsebenzi lapho uNdunankulu noMusa Dube-Ncube ezokwethula khona inkulumo yakhe yokuqala ngqa njengoNdunankulu wesifazane. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgongondlovu. Ungabi khona kwamakhansela e-IFP kumhlangano obuqhubeka ukukhipha umeya wayo uSiboniso Nyathikaza kuyivimbanga kumnyango wezokubuswa ngubambisana nezindaba zomdabu kusona lesifundazwe ukuba kuqhubeke nokuhlalisa umhlangano okukhetha umeya omusha kumasipala wakwaMaphumulo. Uzibuyisele Khuzo Dlamini ukhetha waba ngumeya kuyihlandla lesibili kwathi uSinechilo EFF waba ngusomlomo kulo masipala. Usomlomo omusha ekhuluma nabezindaba uthi bazowalungisa amaphutha enzekile ngesikhathi besaphethwe ngubambisana ne-IFP uqinisekisa izidingo ziya ngendlela kubantu. Phansi kwesandla sami ngisebenzisana nomama uKhuzwayo no deputy mayor omusha ozokhethwa next week because asikwazanga ukumkhetha namhlanje. Ngiyathemba ukuthi umkhandlu uzobuyela esimeni noma umuntu esengaphansi kwencindezi ukuthi asinawo but njoba sesingenile nje sifuna ukuthi yonke lento ishintshe singalokho esiphinda senza amaphutha amadala. Ngibale nami kulamaphutha enzekile amadala because bengibe ingxenye yalawo maphutha angingayishiyi ngaphandle. Khona lento ukuthi umuntu mayebona ukuthi uyaphunyuka bese yena efuna ukuthi ucasha ngezinye izithupha zabantu. Ngithi angibale nami kulamaphutha enzekile emkhandlweni wethu because bengikhona ngilida together with the IFP. Ngithi nami ngiwumbokodo ngusomlomo omusha ngizozama ukuthi silosheshe siwalungise wonke lamaphutha asilidela ukuthi njengamanje singaphumi siyoservisa kahle abantu bethu bakaMaphumulo. Umeya uDlamini uthi into ebalekile ukuqhubeka nokulungisa izinkinga zemigwaqo njengoba sebevele besiqalile ukusuka ngo2016 kuya ku2021 ngesikhathi bisasemandleni. I-EFF ise-EFF abantu bangathuki mabona i-EFF kukhona la mhlawumbe ngasimashe khona nathi i-EFF siyazi ukuthi ngasimashela kusasa uma singeze kahle because i-EFF ayiyona inhlangano yethu i-opposition kodwa ekusebenzeni ngaphakathi kwi-chamber sobe sisebenza ndawonye. Futhi sifuna ukuthi siuqinisekise umphakathi siuqinisekise futhi nayo ikhansela kaMaphumulo ukuthi sizokwazi ukuthi izinto siyixoxa ngoba into ehluphayo ukuthi nina nenamba eningi bona benesodwa bese nifuna ukuyongena niyo recommend ama-item ningaxoxeli na ngoba kukhona phela mhlambe nakhona lapho Teboho ezongaboni kahle nathi kuyofuna sihlale phansi engage ngoba nakhona la singena lana nje si-engageni ukuthi sifisa ukuthi ube ubani ozo-actor esikhundleni sika-municipal manager. Kuzokhumule ukuthi phambilini umeya uDlamini wabhekana nesikhathi esinzima sokubhekishelwa umphakathi ukhalaza ngokuthi usebenzisa izinsiza zikamasipala ukusiza yena kanjalo nezihlobo zakhe. Echaza ngokuthi uzogwema kanjani lokhu uthi abantu kuzomela abafundi ukuhlukanisa ipolitiki nokuthi isakhamuzi sendawo. Ngesikhathi kuliwa abantu bathi ngifaka itiyela ngakwami akulona itiyela ukhonkolo ofaka utransport ongewona wami futhi ongeyona allocation yakamasipala allocation ye-province noma e-district. So ilozo zinto ezakhandeleka sasigcina sezibeka i-perception yokuthi hayi wenza izinto ngakubo wenza this and this ufaka izinto ngakubo this and that. Kanti nami ngiyisakhamuzi ekugcineni ngisho ngabe kuthiwa ngekhansela namanje njengoba ngumeya nje akusho ukuthi intuthuko mabe kukhona allocation ezoba khona ngasekhaya ngeke ingene ngoba kwakhe mina. So ilezo zinto ezazenza
kube khona leyo ngqoba ngaleso sikhathi ngoba vele i-region yayivele divided. Akuba lula ukuthi ungihlukanise mina ukuthi ngosopolitiki ngiyasebenza uma sengifaka isikipho esiyelo. Owe-EFF lesifunda uthi unethemba lokuthi bazokwazi ukusebenza ne-ANC njengoba ukusebenza kwabo ne-IFP bekade becindezeleka kulo mkhandlu. Intuthuko ibikhetha amawadi for example nje technically ogandaganda behlale ewadini eyodwa okuzogcina divide amakhansela kulo mkhandlu. Kumanje kwamakhansela e-IFP awezwene kuba ngendaba zogandaganda bahlala kwiwadi eyodwa kaSpeaker. So sizokuqedela ukufuna wonke amakhansela azekhululekile kulo mhulumeni esiwenze college ne-ANC akwazi ukuba ne-access kuyo yonke into kamasipala, intuthuko ikwazi ukufika wonke amawadi akamaphumulo. Sinenhlanhla ngoba ke sithole isithi ekhona lapho kulo mkhandlu as uSpeaker uSinenhlanhla Chili uyena oSpeaker kulo mkhandlu namhlanje. I-comment esinawo nje ukuthi cha abantu bamaphumulo abathole ithemba nje namhlanje ukuthi intuthuko izofika izogaleleka kulo mphakathi wamaphumulo kusuka manje ngoba kade ubambekile unqinde kamandla ngenxa yokugomanda kwamandla okuphatha umasipala iqembu lenkathi. UZibuyisile Matozi Khuzwayo Dlamini ukhethwe waba ngumeya, uSinenhlanhla Chili waba ngusomlomo, kanti usekela meya uzokhethwa ngesonto elizayo kulandela ukuthi weSilo bengawe-EFF bengakathathi isinqumo sokushada kade beqeda ukuhlukanisa umshado wabo ne-IFP. Kuwona lo mhlangano kuphinde kwakhethwa nosotswebhu womkhandlu. Amakhansela e-IFP nobuholi be-IFP kulesifunda bengabonana ngalikhalo uzobamba umhlangano. Kodwa Sibisi ngibika ngekwamaphumulo. Inhlangano emele isebenza yaseKingcetshwa nyakatho KwaZulu-Natal i-North Coast Workers Forum isihambise uhlu lwezikhalazo kwenkampani ezingodo ese-Richards Bay i-NCT kulandela ungagculiseki ngendlela oxoshwe ngakuyisebenza le nkampani eyibalelwe ka-28. Uhlalo lenhlangano Wiseman Ndlovu uthi le nkampani ixoshele izisebenzi ngoba icwasa ngokobuhlanga nakuchaze njengomkhuba wayo le nkampani. Inhlangano yezisebenzi i-North Coast Workers Forum imashe yalibangisa emasangweni nenkampani yezigodo i-NCT ese-Richards Bay. Usihlalo walenhlangano Wiseman Ndlovu uthi ufuna ukubona izinguquko kule nkampani i-NCT, uthi ke ufuna kubona kuphela ubandlululo nokucwasa kwezisebenzi ngokwebala nangokobuhlanga. Esikuzelela kwa-NCT ubandlululo olusezingeni eliphezulu ngendlela eyisimangaliso. La ngaphakathi kunabasebenzi abangaphezulu kwama-30 abanikezwe i-early retirement ngoba bemnyama. Abelungu abaneminyaka engaphezulu kwale yalabo abafowethu abaxoshiwe ngoba sithatha baxoshiwe banikezwe ithuba lokuthi besebenze uwayawayo. Ngaphakathi kune-apartheid policy even ema-toilet kunawo abamnyama ngaphakathi kunama-toilet abantu abamhlophe. North Coast sizolungisa lezo zinto peacefully, so sizobanikeza memorandum ethi this nonsense must come to an end ngoba kuyi-exploitation of the working class in our lifetime. Silindele ukubona i-transformation la ngaphakathi, silindele ukubona le nkampani yamabhunu i-transformer, silindele ukubona becomplya nento efunwa abahlali bala eKingcetshwa njengabantu abahola abasebenzi sokulwela lokho, sobanikeza ku-7 working days for them to respond. Omele izisebenzi ezichithwe yi-NCT uSibusiso Hlophe uthi kuyabakhathaza ukuholelwa imali engalingani neyalabo bebala elimhlophe. Abamhlophe inkampani eyodwa ibathathe nama-terms more favorable. Kwase ukuthi abamnyama yayisifuna ukubenzela ama-terms abhedayo ngokweyimali ama-hour abasebenzayo uthothi enziwa bephezulu mhlambe bebe 45 bebe ungasetshenzwa 45 hours ngesonto. So izinto ezifana nalezo zikhona nama-facilities abawasebenzisayo lapha njengoba mhlambe ngeke nathi ukuzwa kancane la exexebeni leli la ngemuva kunama-facilities abantu abamhlophe kube nama-facilities abantu abamnyama, but kona lokho kuyiqiniso abamhlophe ba-enjoya ama-terms more favorable kunabamnyama uzobaqhathanisa. Kanti-ke isikhulu esiphezulu kwa-NCT uDanny Kunusen eziphendulela kuzinsolo ezibhekiswe kule nkampani uthi-ke le nhlangano idlala ipolitiki njengoba ibasola ngokwehlukanisa izindlu zangasese ngokobuhlanga. What you've heard from the North Coast Workers Forum is a political platform to air the grievances of many of the community people here in Richards Bay, and we can understand the situation quite carefully and clearly.
but NCT can't solve the problems of the whole country. And honestly, we are open to scrutiny. We do not differentiate on race or creed or religion at all. We have a skill-based level, and if you're in that skill, then you're paid that level. It doesn't matter what religion or race you are, so we do not discriminate on race or color at all. Ubese eqhubeka ngokuthi labo abachithwe ile nkampani bazikhethela bona ukwesula emsebenzini. But the simple fact was that for the last 18 months, we've been going through a restructuring. And at the conclusion of that process, which was overseen by the CCMA, a proposal was made to the workers in which all of them would become multi-skilled and at the very least be the same or if not better off. Unfortunately, 28 of those people elected not to participate and as a result were retrenched. The retrenchment was their decision. They were not halved off pay or, as the narrative suggests, in fact, most of them would have been better off. And I mean thousands of rands a month better off, but they were convinced not to sign. And unfortunately, they did not accept the alternative employment we had inside, and they were retrenched. And it was a voluntary thing. We did not force them. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngese-Richards Bay. Ake sithi shelele itolo umbukeli sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Nene besela sibonge siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze-1KZNTV nazi indaba zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Isilo sigxeka ukusetshenziswa kwe-IBhamu. Bayiketulile i-IFP kwamaphumulo kanti kusole ezingodo ngokucwasa. Umphathi wezolimo esifundeni sasoGwini kanye naseHerigwala uNokubonga Hadebe uthi ke bakhuthaza kakhulukazi intsha ukuba kingene igxile emkhakheni wezolimo njengoba kuyiwona ngumgogodla womnotho. uBhungane usho kanjena ngenkathi ke beyohlola ipulazi lathengwa uhulumeni nokumanje liphethwe ke ngabantu abampisholo okukhona kubona nosemusha endaweni yasePort Edward oGwini oseningizimu nalesifundazwe. Ipulazi uMdoni Valley elisendaweni yasePort Edward oGwini oseningizimu nelikaMthaniya lathengwa nguhulumeni ngonyaka ka-2012 ngenhloso yokuthi liqhubeke nokukhiqiza ngaphansi kweso lalabo ababekade bencishwe amathuba ngaphambilini okungabampisholo. Leli pulazi elingu-203 hectares likhiqiza ubhanana, amantongomane kanye nokunye. Umnyango wezolimo ubuzohlola inqubekela phambili ke kulona nokuthi laba elisezandleni zabo ngakube baliphethe kanjani. Umyalezo nje ngingawutshela abantu abasha umkhakha wa-agriculture umnandi ngento eyodwa ukuthi noma ungalitholanga ithuba lokuthi uqashe udepartment but uyakwazi ukuthi uzenzele wena into yakho, like for instance uyakwazi ukuthi ekhaya makukhona ispaceana esincane ubeke mhlawumbe into ekwasamjondolwane ufuye izinkukhu zakho lapho udayise wenza imali. Uyakwazi ukuthi wenze isivande utshala amaveji ibe khona imali iqhubeka impilo, unlike uma ngabe umuntu nje othena mina ngifuna ukusebenza e-office. Mayosebenza e-office for sure impilo ngeke iqhubeke lapho because wena into yakho ise-office ayikho into ezokulethela imali. Amakinati ke la ekhaya ama-macadamia, la makinati esiwabiza ngokuthi ama-macadamia ngeke ngabalula ukuthi ke amayeke esesiwatshalile angaphezulu kwa-50 lapha ku-54. Izihlahla ke nje uma ngathi siyabala zilapha ngaphezulu kwa-16,000 esezitshaliwe eplazini. Lokho ke okusinikeza ithuba eliyingqayizivele lokuthi ke uma ngase sifisa ukuthi siwebe nathi sikwazi ukuthi ke siwebele nakulawa amanye amazwe aphesheya afana no-China o-America, UK, wonke lamazwe lawa ekuyiwona adla izambane lapondo. Umnyango wezolimo ubusuphonsela inselelo intsha ikakhulukazi nalabo ababencishwe amathuba ngaphambilini okungabesifazane ukuba ke bangene bathi shi kulomkhakha wezolimo. Siphinde sakwazi ukuthi sibaxhase, asibanikanga nje iplazi kuphela, sikwazile ukuthi sibanike ne-grant thizeni ukuze bakwazi ukuthi kube khona insiza kusebenza abazithengayo ezokwenza ukuthi iplazi lisebenze. Ilisi yabo ke abanayo isikhathi esiwu-30 years.
ababhekeleke ukuthi bakwazi ukuthi basebenze kuyona. Njengamanje sebebe khona la eplazini iminyaka engaphezulu kwe-10. Undonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ulindele ukuba akathule inkulumo yakhe ebhekiswe kubantu bakulesifundazwe eMkhungundlovu kusasa lokho kusayo. Abantu bakulesifundazwe bathi balindele ukuthi le nkulumo ingalishiyi ngaphandle udaba lwamathuba emisebenzi kanjalo ke nodaba lwenqalasizinda. Iziko lezindaba lihambele endaweni yaseMsinga ukuzwa abantu bakhona ngabakulindele kule nkulumo yakusasa. Thina esikubheke kakhulu amathuba emisebenzi njengathi nje contract abancane singahambi futhi sodwa nabantu umphakathi nje ukuthi nawo nje abantu abangenayo amathuba ukuthi bavula ama-companies abo bakwazi nabo ukuthi bathola amathuba emisebenzi ey'ndaweni za-government masipala yonke indawo. Bese kuthi okunye kubaluleke kakhulu engafuni ukuthi kusale ngaphandle ngoba kuyasilimaza indaba kagesi. Ugesi usilimaza kakhulu kangangokuthi thina o-contract abancane siyalimala kakhulu when it comes to into ehlangene nje nogesi ngoba lama-hours akuvalwa ngawo ugesi siyalimala kuphinde kulimale nabantu abasebenza kuthina. Cha khona lokho ngikulindele kakhulu. Mhlawumbe okunye singakubala nje nama-services siyalimala in terms of kuthiwa yini uqoqa odoti nazo zonke lezo zinto. Baningi abantu nje bagcwele amaphara nje basuke beqoqa udoti lo engabe uqoqiwe ungabe bikho nawo amaphara athola amathuba emisebenzi. Yilokho nje mina ngakubeka ukuthi sizwe ngalapho ukuthi amathuba emisebenzi kakhulu nogesi nengqalasizinda ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Umgwaqo yangakithi maybe sihluphekile amatekisi akhona lapha nalapha ayabhajwa emgaqweni akwenzeki lutho. Ezinye izinto ke sithi ake sicele ko-KZN sibone ukuthi kungenzeka yini ngoba kunzima. Imphakathi uyabhayinda akwenzeki lutho, iy'moto azilayishi. Imisebenzi abantu babe emsebenzini ekuseni abakwazi siphushana nemoto njalo. Besicela nje ukuthi asazi ngokuqinisekile kodwa nje nisiphe leli thuba lokuthi nisondele endaweni yangase Great Town emakhaya igodi zakhona kuyisentembisweni. Mesikubhekile kakhulu njoba sila emvoti ukuthi abheke kakhulu into ethinta umgwaqo. Sinenkinga mawukuthi liyana izulu awukwazi ukusuka emakhabeleni uze edrobheni. Imigwaqo yakhona nje ayikho straight udaka lodwa. Into esingacela ukulekeleleka kuyona asibhekelele no-transport wase-Great Town ngoba sesihlulekile. Siyazama ukukhulumisana nabo, sizama ukucela usizo asilitholi kulo transport wasemvoti umasipala wase-Great Town. Sicela ukusizakala-ke ngemigwaqo kakhulu lethinta transport. Ukhona-ke naleka amasipala emncane nabo siyazama ukukhulumisana nabakamasipala sinethemba ukuthi bazosilekelela entweni ethinta imigwaqo emakhabeleni koSenge lapha koDinda koMadekeni koMhlabathini zonke lezo ndawo ayinamgwaqo. Suthi sibuka ngathi-ke asinake kakhulu ey'ntweni kahulumeni. Uhulumeni akasinaki lapha emakhaya emakhabeleni. Kunane project ke khona kagesi inkampani yakhona kuthiwa uShantisi. Ugesi lo ngicabanga ukuthi project yakhona ngo-2014 uphase 1 wawusuwenziwe waqedwa emakhabeleni. Uphase 2 ke sekunkinga ukuyiqeda kuze kube manje awupheli uphase 2. Inkampani ekhona njengamanje sayithini kuthiwa uShantisi. Le contract asibona ukuthi yenzani. Sibona ehla yenyuka nje imaterial ayifike esayithini yabo izinto nje azenzeki akusebenzeki. Manje sikucela ukuthi besilekelele ngokuthi nale nkampani efaka ugesi emakhabeleni kaShantisi izame phela ukwenza umsebenzi ngoba thina sibabona beyihlalele nje sibuna ivakashi nje ezivashele asibona ukuthi project yaphi. So ebengikulindele namhlanje siyi-KZN kuzokhuluma uPremier namhlanje silindele into eningi kakhulu angasisiza ngazo eKZN. Amathuba emisebenzi enganeni awekho ziyafunda ingane kodwa imisebenzi ayikho. Intuthuko eKZN siyafisa ukuthi asilekelele kakhulu even komasipala abancane abahambele babheke izinto engaze zisiza abantu ngoba omasipala babukala befadabala kakhulu endaweni yaseKZN nazo zonke izinto eziyinsiza kubantu abazidingayo especially njengogesi njoba uaffecta kakhulu sabahlali bala eKZN babheke zonke lezi zinto sibengazilungisa kanjani ukusiphume kuyona yonke leyo nkinga sikwazi ukuthi siphile kahle siwumphakathi waseKZN. Yilokho nje besikulindele siyabonga kakhulu. Ake sithi ishelele itolo umbukelo sophinde sibuye futhi nezinye zeindaba zethu. Nina besela sibonge siphinde sinamukele nisabukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona indaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Isilo sigxeka ukusetshenziswa kwe-IBhamu.
bayiketulile i-IFP kwamaphumulo kanti kusole ezingodo ngokucwasa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.23 cents kuyidola laseMelika bengu 21.99 kupondo waseBrithani libengu 19.37 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,831.98 ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe bengu $80.60 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis uthi uhambo labo lwaphesheya kwezilwandle beyodlala kwi-Turkish Women's Cup lobe impumelelo kakhulu njengoba belungiselela indebe yomhlaba yakulo nyaka. IBanyana libangise iTurkey ngesonto ledlule nakuba ezinye izingxenye zakuleli lizwe beyihlaselwe ukuzamazama komhlaba kusukela ngasekuqaleni kwale nyanga okudlule nemphefumulo yabantu abangaphezulu kweyinkulungwane ezingama-40,000. Ellis uthi ukholo ukuthi ke bazitholele ivivinyo abebekade beyifuna ikakhulukazi emidlalweni wesibili neSlovenia abadlale ngokulingana kuona ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini. Iyani nabakaqambu lankomo ilahlekelo zodliwa umdlebe kwasoshangane ziyaguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.